Jesus, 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 oh, the King of Kings. Hallelujah. Amen. Jesu Kristu. Amen. Amen. Apostle Zuli nehandbag yakhe engekho phakathi kwethu, Nkosi umusa mayibusise. The angel, the star of the house. Nehandbag yakhe ingekho phakathi. Amen. Bathandekayo. Happy birthday. Amen. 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 Bathandekayo. Bingelela i-leadership yala ekhaya. Inkosi umusa mayibusise. Amen. And all the protocol observed. Amen. Bathandekayo. Nawe ngiyabingelela. Inkosi umusa mayibusise. Amen. Bathandekayo. Sizothatha umnikelo, sizoqoqa izinhliziyo. Amen. Bathandekayo. Kuthiwa lapho khona inhliziyo yethu nengcebo yethu ilapho. Amen. Bathandekayo. Kusho ukuthi nje lapho kunenhliziyo khona yakho ingcebo ilapho. Amen. Bathandekayo. So ngoba siyazi ukuthi inhliziyo isengcebeni, manje sesizoqoqa izinhliziyo. Inkosi umusa mayibusise. Njengoba sizoqoqa inhliziyo ke kufanele sibone ngesmile. Inkosi umusa mayibusise. Noma ngabe imali unayo, noma ngabe awunayo. Amen. Bathandekayo. Asikholomi umuntu. Inkosi umusa mayibusise. Sithi nje uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Inkosi umusa mayibusise. Amen. So bathandekayo, enhliziyweni yami nje kunalo ukuthi loyo naloyo akanikele ethokoza, sibone ismile. Umuntu esizokuxolela uma engana smile ophethe mhlambe lo mnikelo lowo kweshumi ukuthi mhlambe ukhiphe kungekho lula. Inkosi umusa mayibusise. Uthi umpostoli kuzo zonke izinto abantu angeke bacabanga ukuphinda nani nabahluphekile nani nani nani, kodwa mase kukhuluma ngokweshumi bazobala kuvele kuvele lesidingo lesi makumele unikele kweshumi kwenzeka kuwo wonke umuntu. Amen. Bathandekayo. Manje ke siyambonga uNkulunkulu. Bathandekayo, sisazonikela ukuthi nje isimali siyadingeka. Masingasiboni socabanga ukuthi hayi maybe ke uphethe lo akhiphe elokacabanga ukuthi impupha yikho ngathi kushoda ukuthi. Amen. Bathandekayo. Siyabonga bathandekayo uNkulunkulu ukuthi asakhiphi amavesi okusabisa abazalwane. Sibonga umusa nje bathandekayo ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nomuntu esendlini ayinqumele yena esendlini. Amen. Bathandekayo. Njengoba lo Apostle Paul esho ukuthi mase nifika kube senazi ukuthi evikini niqoqile. Amen. Bathandekayo. Asisasebenzi kakhulu. Ngizocela sivuleni uJohn 3 uverse 16. Inkosi umusa mayibusise. Lithi le humusho lami, uNkulunkulu wawuthanda umhlaba waze wanikela ngendodana yakhe ezeleyo, ukuba yilowo nalowo okholwa kuyo angabhubhi kodwa athole ukuphila okuphakade. Amen. Bathandekayo. Wanikela ukuthi mina nawe sibe khona, njengoba bekusho ukuthi sasiyidubu sasingekho. Amen. Bathandekayo. Kodwa yena wabona ingcebo kithi. Amen. Bathandekayo. Manje ngoba sila siyingcebo yakhe, siwukulunga kwakhe, manje siyanikela ngoba nathi sanikelelwa. Sinothando ngoba nathi sathandwa kuqala. Amen. Bathandekayo. Kusho ukuthi silandela kuloko uJesu akwenza kuqala. Amen. Bathandekayo. Kithi ngeke kusaba nzima. Inkosi umusa mayibusise. Sekuzoba nje lula noma unganayo imali, akekho umuntu ozothi hayi ugqoke eTruworth. Ugqoke eTruworth futhi usakanayo imali yomlilo asabaliselani. Amen. Bathandekayo. Siyazi ukuthi nje enhliziyweni yakho siyanikela. Amen. Bathandekayo. Ngizocela sivale amehlo bathandekayo. Sisazonikela sibongile ithemba lethu uNkulunkulu osinakela ngekhathi zonke. Abantwana bakho besazonikela. Sibonga umnikelo osipha yona ekuchichimeni kwezinhliziyo zethu. Thatha indawo sibusise sonke egameni likaJesu obongwayo manje naphakade. Amen. Kuzobongwa namaqhawe aphiwe iqhele abuse njalo njalo Nkosi yomusa. Kuzobongwa Kuzobongwa. Amen bathandekayo. Amen. Siyabonga umnikelo ophuma ezinhliziyweni ezivumayo. Cela sivala amehlo sibonge lethemba lethu uNkulunkulu sinakela ngekhathi zonke abantwana bakhe banikelele ngokuchichima kwezinhliziyo zabo. Sibonga isibusiso uNkulunkulu wethu oyingcwele esisithola ngokunikela egameni likaJesu. Thatha indawo wenzele ubuhle nodumiso kwegama lakho. Amen. Amen. Bonke